Fika uyiqamba ingane uthi uluthando lweqiniso. Ethi lide leli igama. Bayibize ngoluthando. Fika omunye ayiqamba athi uluthando ke lo. Bathi hayi. Bayibize ngolutha. Ulutha. Ayibize ngolutha, kayiqamba athi ulutha. Bathi hayi ulu. Hayi umunye ayiqamba athi ulu. Bathi hayi man. Khona umzali ongavela asuka aqamba ingane ngolu nje. Ithini meaning yalapho? Wengasho ngathi uluthando noma uluthando lweqiniso. Lento ikutshela ukuthini? People will always talk. Don't try to please them. Live by your rules, because you can't live by your rules and make everyone happy in the room. You can't. It's either you choose yourself or you choose people. You can't choose both. You can't. Umuzama ukuzenza i-social butterfly, you betray yourself. So you make a choice ukuthi you choose yourself or you choose people. By the way, people will leave you regardless of what you do to them. Will leave you anyway. But you can't leave yourself. You'll always stick and stay with yourself. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha uthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho sisuka khona futhi kukude lapho siya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Angithi uyabona ka. If you choose people, ufuna ukuba relevant, ufuna ukufita in, ufuna ukuba a part of the group and make them happy, akhulume kahle ngawe. Kumele wazi ukuthi emhlabeni nje umuntu unendaba naye. Ayekho umuntu ongavuma la ukuthi afele omunye. Wonke umuntu unendaba naye la. Ufakazi walokho uyabona amaphoyisa ungawagxeka ukuthi wena yabribeka labo ududi lapha, buka nje icala lama baliphenyile, buka nje lo muntu lo abambophile, uyitholele, yabo ukhulume zonke izinto lezi. Yes, it's fine, kuhle vele ngobani kube uhethe wena kwabhlungu kuwe. Yes, vele kufanele ukusho lokho, kuhle futhi, you are 100%. But uma wena sekubhekene nawe ufuna ukuthi